Ngiyaxolisa kubo bonke abantu engibathukile la ku social networks, la ku TikTok. Bonke abantu nje engibathukile angeke ngikwazi ukunibiza one by one, nibaningi kakhulu. Ngiyaxolisa nalabo engisazobathuka. Ngiyaxolisa ngithi bakwethu, ngicela intethelelo kulabantu engabathuka nalaba engisazobathuka la ku TikTok. Umntalabho ke bakwethu, thina njengeinsizwa nje uyimpilo yethu, angeke ngikwazi ukuyeka umntalabho. Kodwa kubo bonke laba abangi-advisayo nalaba abangisabelayo, ngiyabonga kakhulu bakwethu ama-concern enu. Ngiyanithembisa futhi ukuthi luzoba khona ushintsho emavidweni nami. Abantu engibathukayo ngizobathuka, ngibathuke, ngibathuke. After that ebese ngiyawa-delete amavidiyo, ebese ngixoxa nabo esayidini, uyabona, bese siyayilungisa into. So ingakho ngithi ngixolisa kubantu engibathukile selo ngafika la ku TikTok, bese ngiphinda ngixolisa kubantu engisazobathuka. So ngisho kona ukuthi bakwethu, nina engisazonithuka bakwethu, ngicela ningixolele njoba ngisazonithuka nje, uyabona. Ningixolele kakhulu. Ngicela ukuthi izinsizwa lezi eziphatha amavolovolo, nkosami, nazo zingixolele, ningangidubuli bakwethu njoba ngisazothuka abantu nje. Ngicela ningixolele bakwethu, ningangibulali bakwethu. Ngifunde esikhulu isifundo ngalensizwa yakaMbatha esishiyile. Ngisifundile isifundo sami, ingakho ngithi ngiyaxolisa noma ngisazonithuka nje, kodwa ngiyaxolisa, ngicela intethelelo, ningixolele bakwethu. Ukunithuka kwami ningakuthathi personally, nize nibe serious, ningizingele, ningifune ngamavolovolo. Ngiyaxolisa, ningabi too sensitive, nibe deep, nize nithi nina engazuthi mhlambe nginindlela abafazi. Cha, ngizobe nginganindlela ngabafazi bakwethu. Ngiyaxolisa nje bakwethu, nonke nina senganithuka, ngithi bakwethu icala lenu selaniphelela nakini. Ngiyaxolisa ke njoba sengaqeda nje ngani bakwethu, ngiyaxolisa. Asiqhubeke ke siphile, siba bangani, sibe zinsizwa nje bakwethu, sibe zinsizwa, siphilelane nje, uyabona. Wena wabona uMax Makhanya noDubula, ayikho inhlobo yenhlamba uDubula angangithukanga ngayo, ayikho inhlobo yenhlamba mina engingamthukanga ngayo uDubula, kodwa ekugcineni bese sizinsizwa nje, sesiphila, uyabona, sekumdlalo, uyabona. Sengingena ko live bakhe uDubula, sihambe laphana siyodlala, sidlale, sidlale, sizinsizwa. Akube njalo bakwethu, akugcine lapho lento ukuthi manje ngizothi mangikuthukile ebese kube ngathi ngikunqamula ikhanda, sewuzongifuna ngevolovolo. Bakwethu, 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 asiyekeni ukuba njalo, uyabona. Angithi nje mangikuthukile mfowethu, mawukwazi nawe ukungithuka, ubuyisele back bakwethu ngenhlamba, ungithuke, iyongijabulisa lonto. Uma engabe ungabuyisanga ngenhlamba, ngilindeke, ngilinde, ngizoyi-delete leyo video leyo, ebese ngenza ndlela thizeni ukuthi ngize esayidini kuwe ngizoxoxa nawe, uyabona. Fana nje nalabo engiqeda kubathuka nje la kuma last video wami la, laba abagcinile nje, laba abagcinile ukuthi ngibathuke, uyabona. Yonke lonto bakwethu, yekani manje ukuthi hayi nina, uMakhanya uyalandela, uMakhanya naye uzofa. Hayi, phumani lapho, phumani nje lapho. Nifunani lapho? Seningababulali nina? Seningababulali nina? Phumani lapho bakwethu, anibona ababulali nina. Nina nizinsizwa nje ezalwe emakhaya aphilayo, abazali benu abanifundisanga ukuthi hambani nibulala oMax. Cha, abazali benu banifundisa ubunsizwa bokuthi Sonyathelana amakhona, siphinde futhi sixolelane, sixolisane bese siyaxolelana. Yiloko nje bakwethu. Ingakho nje ngithi bakwethu nengisazobathuka, ngoba phela ulimi useliyayiphunyukela nje bakwethu. Kuzokwenzeka ngithi ngizama ukuthi ngiyakutalatalabha lana, ngithi ngiyakuphakamisa, kuthi putshu inhlamba. Kungabe njalo sewuyangifuna ke wena ngevolovolo bakwethu. Asehliseni imoya phansi ikhali. Amavolovolo awabuyele emaseyifini naseyinqulwini bakwethu. Amavolovolo awabuyele emaseyifini naseyinqulwini. Azidlale bakwethu, azidlale. Ukutala ngeke ngiyeke ukuntalabha vele, ngisazontalabha bakwethu, uyabona. Lokho kwazini ukuthi ngisazontalabha. Mawukwazi nawe ukubuyisa umntalabha ungitalabha, kwenze lokho. Mawungakwazi, ngena phela kwi-inbox yami ungitshela ukuthi hey Makhanya, ingeke la ungehlisa isithunzi indoda yamadoda. Ukwenzelani lokhu? Ngabe kukhona engikuhlukumeze ngakho? Ebese mina ngoba ngumfo kaMakhanya nje okhonze nje ukuyidlalela, ukuthi ukudlala kwami kubuhlungwana ngoba ngidlala ngobunsizwa. Ngizobe sengikhombisa ubunsizwa, ngiyilungise lonto, ngikunxephezele, ngicela uxolo, sidlule kuleyo nto leyo. Hayi ukuthi uzobe sewukwata ke manje na ke sewungibizela ibandla, senihlohla ibhamu, nithi nifuna uMax. Hayi bakwethu, i-energy engaka ngokuthi ngikuthukile nje kuphela. Hayi ba, uyazi mina ukukuthuka ayikho i-energy engiyisebenzisile, ngivule nje umlomo. Nawe yeka phela ukusebenzisa i-energy, uzusebenzise no petrol, udrive imoto noma ugibela uthi uyofuna uMax. Bakwethu, phansi ikhali, phansi imimoya, phansi ikhali, phansi imimoya. Okoniwe ngomlomo akulungiswe ngomlomo. Ngena ku-inbox kaMax, ngena ku-inbox kaMax Makhanya, ucomplain. uMakhanya uzolungisa, uMakhanya uzoxolisa. Bengithi nje angisho njalo bakwethu. Phakela umthakathi, siyabonga ndoda amadoda, uyinsizwa mfowethu. Amatha abuyela kwasifuba kimi. Ungibonisile umnsizwa bakho, sibonga kakhulu mfowethu. Kusukela namhlanje phakela umthakathi, ngiyakuphakamisa qhawe, uyinsizwa. Ya, nyanga yeshumi nawe mzimba okhala imali, Dr Dlamini, ngiyabuya kunina insizwa, ngiyabuya kunina amadoda. Zizolunga izinto bakwethu, ngiyabuya ngiyabuya ngiyabuya, zizolunga izinto bakwethu. Siyamyeza, ngiyeza qhawe lami, ngiyeza ngiyeza mfowethu, ngiyeza, siyamyeza. Uyabheda wena mfana, uyabheda impela nje, kodwa ngiyabuya kuwe, siyamyeza. Bengithi nje maluju ezinsizweni naseyintombini, maluju bakwethu, ayibencane, ayibencane. Okoniwe ngomlomo akulungiswe ngomlomo. Ayingayi ezikhalini, ayingayi la, ayingayi la, ayingafiki la, ingafiki la, ngoba la kuya ngokuthi ubani osikhiphe eqala. Ayingayi lapho bakwethu, asehlisa imoya, asehlisa imoya. Bekuyilokho nje insizwa zakwethu, ngithi wethu na.